Ngiyabingelela brazo kuwe, ngiphinde ngibingelele nakumlaleli olalele namhlanje iNongoma FM. Brazo, kunezinto engifisa ukuthi sizamukele singabantu then ukuze siyokwazi ukuphila kahle emhlabeni. Kunezinto esingasoza sakwazi ukuyishintsha. Kukhona izinto futhi esiyokwazi ukuyishintsha. Kumanje mhlawumbe kunomuntu ohlele ukuthi eyoshintsha umbala wemoto yakhe, kunomuntu ohlele ukuyorenovate indlu yakhe, mhlawumbe umuzi obuhambile, mhlawumbe ungayithola usuduka. Kunama city aseshintshiwe eRichards Bay nje kunebhilidi elibhidliziwe kuqala phansi elinye ibhilidi, okusho ukuthi iRichards Bay uma kade wayigcina mhlawumbe usuzophinda uyibone next year, usuyobona enye ipicture obungayazi. Ezinye zezinto ziyakwazi ukushintsheka, kodwa kukhona izinto empilweni esingasoze sakwazi ukuyishintsha, and izinto esingakwazi ukuyishintsha nesingasoze sakwazi ukuyishintsha izinto ekungafanele sikhathazeke ngazo kakhulu. Lezo ekufanele sikhathazeke ngakho kakhulu lokhu esingakwazi ukukushintsha. Kunabantu abaningi ababopheke empilweni abangayindawo, bakhathazeke ngezinto abangasoze bakwazi ukuyishintsha. Kunezinto ezake zenzeka empilweni yakho ongasoze wakushintsha ukuthi kwake kwenzeka. Kunabazali abakuzalayo, mhlawumbe abazali bakho bayinhlekisa emphakathini, kodwa ngicela ukukutshela ukuthi awusoze wakushintsha ukuthi uzalwa yibo, and futhi awusoze wakushintsha lokho. Kunezinto ekufanele sizamukele nje emhlabeni. Kunendawo ovela kuyo, mhlawumbe kuzoba inhlekisa kwenye indawo kuthiwa hawu uvela kuleya ndawo, kodwa awusoze wakushintsha ukuthi indawo wazalelwa kuyona, indawo yangakini. Awusoze wakushintsha lokho-ke. Ngifisa emhlabeni nabalaleli sinake kakhulu lokho esingakwazi ukukushintsha. Into esingakwazi ukuyishintsha impilo yethu. Uma kuya ngokuthi ikhaya lakini alikho lihle, usengalishintsha. Uma kuya ngokuthi ikhaya lakini liyinhlekisa linendlesiwayo, ungakhathazeki kakhulu. Into leyo engakwazi ukushintsheka. Into ebuhlungu kakhulu, into engeke uzukwazi ukuyishintsha empilweni. Engifisa ukuthi lokho kube yinto esikwazi ukuyamukela. Siconcentrate kakhulu kulokho esingakwazi ukukushintsha. Uma kuya ngokuthi impilo yakho awukho proud ngayo, ayisiyo lento oyithandayo, then kuchaza ukuthi usangakwazi ukuyishintsha ibe yilokhu ofuna ukuthi ibe yikho. Usengakwazi ukuhamba uyo-upgrade, uyofunda, uyoba into enkulu, ngoba leyo nto into ongakwazi ukuyishintsha. Umuntu akadescribe ukuthi usukaphi. Wena ikusasa lakho alichazwa ukuthi uzalwa ubani, alichazwa ukuthi usuka emndenini onjani, alichazwa ukuthi uphuma kuyiphi indawo, uphuma kusiphi isigodi. Lalela, uzophumelela noma ngabe kuthiwa usuka emndenini ongeyilutho. Akusho lutho ukuthi usuka emndenini ongeyilutho, futhi awusoze wavinjwa yilokho ukuthi uphumelele. Uzoba into enkulu kakhulu. Awusoze wavinjwa i-background yakho ukuthi kukhona izinto ezake zenzeka empilweni yakho. Lezo zinto ezake zenzeka empilweni yakho ayichazi ukuthi awusoze waphumelela empilweni yakho. Usazoba into enkulu, ngicela ukukutshela namhlanje. Kodwa uma ungaconcentrate kakhulu entweni empilweni ongakwazi ukuyishintsha, then uzoyibona lento engiyikhulumayo namhlanje ukuthi ziningi izinto ongakwazi ukuyi-achieve empilweni, kodwa uma ungeke uze uconcentrate kakhulu eyintweni ongasoze wayishintsha. Concentrate kakhulu eyintweni ongakwazi noma bangathi abantu umubi, ubukeka ngendlela obukeka ngayo, mhlawumbe into ongasoze wakwazi ukuyishintsha. Kodwa ngicela ukukutshela ukuthi i-bank account yakho usengakwazi ukuyishintsha ukuthi ibe yinhle. Ngicela ukukutshela ukuthi indlela ogqoka ngayo usengayishintsha ibe yinhle. Nanoma ngabe kuphi mhlawumbe ongekho proud ngakho kwenzeka, mhlawumbe waba sengozini yemoto walimala ngendlela owalimala ngayo, awusoze wakushintsha lokho, kodwa khona osengakushintsha okungaba kuhle empilweni yakho. Umlaleli, ebe nosuku oluhle kakhulu. Nakusasa siyohlangana ngesikhathi esifanayo nilakhe ipage Pastor Thabani Ndlazi ku Facebook. Amen.